Baba, ngicela nje ukuzazisa ukuthi ungubani nanokuthi ubaba uxhumene kanjani neqembu lomkhonto wesizwe. Ngibingelele mfowethu nani emakhaya lapho nibukela khona le video yethu. NginguBishop Ndlela ongaphansi kwebandla le-United Methodist Church oyimember, full member eyomkhonto wesizwe. Silake eThongathi kwindawo ekuthiwa kusemhlasini la isiphepho sibonakale khona sihlukumeza abantu abaningi basale Dengwane bengenamakhaya. Singabefundisi-ke nje umsebenzi wethu ukuthi sizobheka ukuthi yini usizo esingase silwenze, i-counseling, nokuthi sibone abantu balala kanjani, balala bedleni. Futhi njengoba-ke singaphansi komkhonto, umkhonto-ke uyavuma ukuthi umkhonto sikwazi ukusiza abantu la bexakeke khona. Siyabonga ngalokho baba. Mhlambe-ke ngesimo nje usasibonile kusukela isikhathini ofike ngaso, ingabe sinjani isimo? Isimo sibe kakhulu la mfowethu, okubuhlungu iy'ngane angazi zizolalaphi, abantu abadala asazi bazolalaphi, izindlu nje zibhidlikile, iy'hlahla zawele endlini. Ngokomthetho kufuze ngabe kufa abantu abaningi la, kodwa futhi siyabonga ngomusa kaNkulunkulu abantu bayingcosana balimele nabashonile. Kodwa ngokubuka isimo kuyisona lento ngendlela ebiyenza ngakhona ibidestroya yonke into. Indlu yeblocks iyafana nendlu kathayele iyafana, ibidestroya nje ngendlela efanayo. Very heavy lento eyehlela abantu bala uThongathi emhlasini. Siyazulana kakhulu nabo. Kuyasithokozisa-ke Bishop ukubona ukuthi ningumkhonto wesizwe nanoma kusemva kokhetho anigcinanga nje kuphela ngokuthi nize ngesikhathi nisakhankasela amavoti, kepha siyanibona futhi senibuyile nikhona lapha emphakathini ukuzokwelula isandla. Mhlawumbe kuphi nje ongakusho mayelana nalokho nje ukubonakala ukuthembeka kwenu njengabantu ababeholi bomkhonto wesizwe? Mfowethu, angikukhumbuze ukuthi umkhonto iqembu elakhiwe ezinkosi nabefundisi, okusho ukuthi labo bantu bobabili abantu abasondene kakhulu nabantu. Kuyaphoqeleka ukuthi sibonakale ukuthi hayi ngoba sifuna ivoti labantu, kodwa into esikufunayo sifuna ukubona abantu bephila impilo efanayo nabanye abantu. Yikho sibone sigijima sisuka koThekwini kukhona baseGauteng, siphumile nje sonke sizothi kubantu bala emhlasini. If namhlanje ebusuku bezonethwa imvula, abanethwe nathi imvula, ababone ukuthi usize ababhekene nabo, hayi ngoba besizoza ngoba sincenga ivoti. Sendlulile into yevoti, kodwa sizobakhombisa ukuthi ikhaya labo kwezepolitiki ibikhona umkhonto wesizwe obizwa ngokuthi i-MK. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ngingasigcinile baba sesiqoqa, ingabe iziphi ezinye iy'nhlelo mhlawumbe esingayilindela ezokufika neqembu umkhonto wesizwe ukuzolekelela kule nto? Mfowethu, ngicela lokho ukushiya, kodwa ngikuthi nje kuthuphe kancane. Akhona ama-arrangement enziwayo ukuthi abantu abathola i-material eyokwakha bakwazi ukuvusa izindlu zawo, although zingeke zivuke phela ngo-100%. Nikhumbule ukuthi umkhonto awuxhaswa umuntu, awufani nalapha kwagogo la beyichanasela khona ngemali bezenzela konke abakuthanda. Kumanje nje angibaboni la, seluphelile 5 to 6 hours sila sibaboni. Izalukwazi yilambile, bahlulwa nje ukwenza nje itiye banikeze izalukwazi benama-resources onke abanawo. Thina siwumkhonto sizikhiphela kuthina emaphaketheni, amaphakethe ezindlu zethu, sidonate ukuthi abantu abalale bedlile namhlanje. Siyabonga kakhulu-ke Bishop ngale interview. Sibonga kakhulu nje nangokuthi nibe negalelo enilifakayo nixhase umkhonto wesizwe, ikakhulukazi-ke ekuzoxhaseni umphakathi ngalokho sikubona kukuhle nikwenzela umphakathi namhlanje. Siyabonga kakhulu. Sicela mfowethu ukuthi nabazobukela le video yethu labekhona abeze bezoxhasa abantu la emhlasini. Onengubo zokugqoka alethe ingubo zokugqoka, onombhede angawusebenzisi alethe umbhede angawusebenzisi, onesitofu angasisebenzisi, onoblanket angawusebenzisi. Abantu la abanalutho, kufe yonke into, nabaney'moto ziwele ziyihlahla ku-upside down nje. Lokho
onakho obonayo ukuthi awusakusebenzisi awunakho isidingo saso kulethe abantu la bakwazi ungalethe okugugile ulethe lokho okubonayo ukuthi kuzobasiza abantu baphile impilo iqhubeke iye phambili. I thank you. Siyabonga kakhulu. Amen.